Let's gaze indaba ze-1KZNTV ifundelo samukeliso nqulunga ngikumengelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Lihlehlile likaMalume osola ngokudlwengula umshana kuqwashisa amadoda ngokunakekela impilo kanti Umhlaziyi uthi I-Anc ikholelwa kwasebekhulile. Lihlehlisele kuMhlaziyi kumfumfi icalo wesilisa osola ngokudlwengula umshana wakhe wayeneminyaka eli-14 ngaleso sikhathi endaweni yasemsasaneni kwesakamthethwa. Ukuhlehla kwaleli icala ke kuza ngemuva kokuthi ke kwadutshulwa kabulawa umama womntwana nobe ngufakazi oqavile kuleli icala. Ilungu lomndeni elingathandanga ukudalulwa lithi ke bafisa ukuba ke umthetho udlala indima yawo ukuze ke babe nesiqinisekiso sokuthi ke baphephile. Ukudutshulwa kubulawa umama womntwana nobe kunguye ke ongufakazi oqavile icaleni lokudlwengula komntwana oneminyaka engu-16 njengamanje kodwa kwayeno-14 ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko kubeke nomthelelo ukuthi ke leli icala lihlehlisele kuMhlaziyi kumfumfu. Ilungu lalomndeni seliveze ukuthi ke sebesabela ukuphepha kwabo njengoba bengazi noma ukubulawa kukamama womntwana ngehluku kuhlobene yini naleli icala. Lo mndeni ke uthi ufisa kwenzeke ubulungiswa ngokusheshsha. Sifisa ukubona ubulungiswa, sifisa ukubona umthetho udlala indima yawo wenza ubulungiswa and then isikhona ukubona ukuthi safety kangakanani ngoba kukho safety mangabe umthetho usadlala ngalendlela kungcono mangabe wenza subona umphumela wawo umthetho ukuthi usebenze kanjani. Leli lungu liqhubeka lithi ke kukho konke sekwenzekile bahlukumezekile kakhulu ikakhulukazi ngabantwana abasebancane. Lawo kahle leli cala lisilimaze kakhulu. Nanento nje yenzeke singalindele efana nale yona isithuse kakhulu. Akusinto ejwayelekile ukuthi kwenzeke lokho and nabantwana bathintekile. Uyabona nje ukuthi kunzima basadinga ukuthi bathole counseling at least bekhona ukuthi babe right. Ihlanzana lamalungu eqembu elisha elisandana kusungulwa i-African Economic Freedom libe ngabanye abahambeleke icala enkantolo kaMantshi empangeni ukuyozimazisa umndeni. Leli qembu ke lizixekile ke zenzo zokuhlukunyezwa besifazane nezingane libeke selihlaba ikhwelo ukuba umthetho udlale indima yawo. Size in support of ingane eya-rape who experienced i-GBV enzima egcwele nje la eSouth Africa. So sikhona la so supporta leyo ngane leyo uma wayo bekade elihamba leli cala from the time liqala usanda kubulawa edutshulwa phambi kwayo futhi ingane singazi ukuthi ama reasons ukuthi igcine sebulewe bekuyini. So okwamanje njengoba silana icala selihlehlisiwe because ingane ayikho esimeni physically and mentally akekho esimeni sengakhuluma phambi kwemantshi. Usengisho esikoleni usesuswe ngisho esikoleni umntwana because of le case lena akekho right akekho safe ngoba naye has been getting ama threats ukuthi leli cala akal-drop. So African Economic Freedom sizoyisupporta lengane lena and siyafisa futhi ukuthi umthetho uwenze ofanele ukwenze because i-rape la eSouth Africa sekumdlalo nje ingane zethu sebevele bedlale ngazo. So siyafisa ukuthi namhlanje ngoba silana inkantolo iyenze ngempela konke kusemandleni ukuthi lo muntu okhona la ngaphakathi engaphinde nje ephume ngaphandle. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSuphazuma ubungazeke inyanga amadoda nezisebenzi zalomnyango emcimbini obubanjelwe ekolishi lezolimo eSidara ngaphandle kwaseMgungundlovu. Uzuma ke uqwashisa amadoda ngokubaluleka kokunakekela impilo yawo ukuhlola ngenhloso ukuthi ke ashesha athole usizo uma kudingeka. Inyanga yaNtulikazi ke yahlonzwa njengeyamadoda ukuze ke aqashise aphinde aqoqozelwe ukuba ke aqhakambise impilo yawo njengoba kwazi ukuthi ke iningi lawo azwani nokuya emtholampilo. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSuphazuma uthi amadoda awakhulume angesabi noma engabe kuphathelene nempilo yawo. Usho kanje ngesikhathi eseSidara lapha behlangene khona namadoda alomnyango. Kwese cishe washo egquma masidlula sesikoleni uyagquma. Akasho ukuthi uphephe yini. Ithina amadoda siphila kanjani? Asikhulumeni ongenani ba nomuntu omthize omthembayo uyoqoqa nathi eyinale ngxaki. Ngoba mhlambe so lesithi nalabo babhizi nengane nje nogogo mhlambe banengxaki bafuna ukusizwa. Xoxana sixoxeni madoda.
Usihlalo wamakhosi eMgungundlovu inkosi uPhumlani Majozi unxusa amadoda ukuba angafeli ngaphakathi. Amadoda akafele ngaphakathi. Ndikokunye ngesimo sezomnotho uthola ukuthi izinto eziningi azange senzeka ngendlela kwakwenzeka ngayo kudala. Uthola ukuthi mhlawumbe uma ukhula ekhaya uyazi ukuthi ukhula ekhaya mhlawumbe kukhona ubaba mhlawumbe kusekhona nomkhulu ozokufundisa kahle ukuthi nondodana mhlawumbe makukhula usuba indoda nazi izinto ezenziwayo uma usuwakha umuzi uphathwa kanje umuntu wesifazane uphathwa kanje. Kodwa ngezimo ezenzeka zezomnotho uthola ukuthi amakhaya amaningi ngoba abanye basebenza emagoli babuya mhlambe kanye ngo6 months othola ukuthi ingane yomfana igcina ingasakhuli ngendlela isikhula mhlambe ngo social media. uZuma uthi kunomehluko phakathi kwamadoda nabantu besilisa. Sithi uma ngasukuma thina singamadoda sithi sesakha izwe lingakheka izwe eshodi kade eshodi kunomehluko phakathi kwendoda indoda nomuntu wesilisa funa ugraduate from ebeni umuntu wesilisa ube indoda. Ingakho nje kuye ukuthi abantu abadala uma umntwana ngisho semncane kangakanani enze kahle kuthiwa hayi uyindoda. Akusho ukuthi ngoba naku sukule minyaka emingaka kufanele kuthiwe uyindoda. Uyindoda ngemsebenzi oyenzile. So akubona bonke abantu besilisa sobabiza ngamadoda. Kodwa sobiza abantu besilisa ngamadoda ngoba benze kahle. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-I-Anc ngisesidara ngaphandle kwaseMgungundlovu. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi-ke ukhongolose kwenza isiqinisekiso sokuthi-ke bonke abaholi abakhethayo abanawo amacala. Lokhu kuke kuza emva kokuba-ke uphiko lwabesifazane luqoke uSisisi Tolashe esikhundleni sokuhola lolu phiko. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uShamase uphinde waveza ukuthi-ke ukhongolose uyakholelwa kubaholi abakhulile. Emva kokuba uphiko lwabesifazane lukakhongolose luqoka uSisisi Tolashe esikhundleni sokuba umengameli walolu phiko, umhlaziyi wezepolitiki lokhu sekubone njengesinqumo esihle kwazisa uTolashe unamava ngakwezokuhola. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi uTolashe ubelokhu ekhona kwizinhlaka zokuhola kusukela kusahola unkosikazi uAnc Motshekga. Liyazihlanza liziqala kabusha lilwa nenkohlakalo. Ngakho ke lenza isiqiniseko sokuthi umuntu ongena esikhundleni ezinkundleni eziphezulu abantu abangeke babonakala sebeqiqe inkantolo oba sebefakwa amacala. Noma ke naphambilini wangekho wayekade ekhethwe kanjalo kuzanzakalele khona abantu sebeseyikhundleni. Kodwa kuyacaca ngokukhethwa kaMama uCCC Tolashe ukuthi bafuna ukwenza lento ekuthiwa i-generational mix ayikhuluma ngawo uSecretary General ubaba uMbalula. Abantu abaningi bakhale ngeminyaka kaTolashe njobe neminyaka engama-63 kanti uShamase uthi iminyaka yisho lutho njoba abahola abaningi bakuleli ikakhulukazi beqembu lakhongolose basuka kwiminyaka engama-60 kuyaphezulu. Yonke ipolitiki yomhlaba abantu abaseyikhundleni eziphezulu ngisho nomongameli abantu abadlulile kuminyaka ewu50 owaseFrance kuphela obonakala esemncane nowaseNorth Korea mhlawumbe namazwe athile ke singeke siwabale onke kodwa waseNorth Korea nowaseFrance bona abancane abahola abasebancane emhlabeni. Umama uTolashe ophethe abesifazane una63 kodwa ke lapha eParliament khona abantu abano74 baphethe i-youth njengomama unkosazana uDokotela unkosazana Dlamini Zuma una 670 something okubonakala ngathi manje kuyihlayana bakubona futhi ukuthi kuyihlayana ukuthi umuntu una 74 years ngathi akaphathe indaba zentsha. uDokotela uShamase uphinde wasola lo bengumongameli walelo phiko lwabesifazane uBathabile Dlamini ngokungenela lo mjaho wesikhundla njengoba ethole amavoti amancane kunabo bonke ayi-170. Le ndaba kaMama uBathabile Dlamini khona bengasafanele angenelele ukhetho. Mawubheka njengoba sengishilo ukuthi iqembu lithi liqala kabusha lizama ukuthi kube abantu abangcwele
noma singe ayikungcwele kuBhayibheli ukuthi abantu abangenasici abazongena esikhundleni. Ngakho lenza isiqiniseko sokuthi ke umuntu owaziwa ngokuthi ungehamba inkantolo wabhecwa ngokuthi unenkohlakalo akangeni lapha. Kubheke ukuthi nesifundazwe KwaZulu-Natal sesingathi ingqungquthela yokuqoka ozohola uphiko lwabesifazane kulesifundazwe. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake sithi shelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukela indaba ze-1KZNTV nathi sithi zona ehamba phambili osukwini namhlanje. Lihlehlile likaMalume osola ngokudlwengula umshana kuqwashisa amadoda ngokunakekela impilo kanti Umhlaziyi uthi I-Anc ikholelwa kwasebekhulile. Ukhala ngokucindezeleka umphakathi waseSithothazi kwazayeka njengoba ke uthi ke awusheshi uthola ukusizakala uma ke ulinyalwe le ingqalasisinda kagesi. Laba ke bathi baphila kanzima baphoqelwe kuba bahlale izinsuku ngobumnyama baveze ukuthi ke lesenzo sihlukumeza kakhulu abantwana kanye nezaguga namakhehla. Bathi ke kuzola kakhulu imndenini leyo edla imbuya ngothi ngoba ke ayinawo amandla okuzama ke ezinye izindlela zokupheka okanye ukubeka amanzi ashisayo njengoba ke igesi noma istofu sikaparafini zibiza kakhulu. Uzizwa uhlukumezekile ngogesi umphakathi wakwazayeka eSithothazi njengoba uthi mawuhambile ugesi uthatha isikhathi eside ukuthi ubuyiswe noma ulungiswe. Sizizwa sihlukumezeke kakhulu ngenkinga esiyibona sidalela ugesi la kwa2. Sihlukumezeke kakhulu. La ugesi osihlukumeza khona kufana nokuthi nje izimo esiphila ngaphansi kwazo azifani. Kukhona abakwazi uku-afford insiza zokuthi mhlambe basebenzise izinto ezifana namagesi njengoba ugesi ungekho nje sikakhulukazi esibhekene nesimo esibucayi kakhulu imisebenzi ayikho futhi kunemizi la ephila ngabantu abadala ogogo. So uma ke siphila ngabantu abafana nogogo abantu abakwazi ukuthi ba-afford ukukhokhela amagesi bathenga oparafini. Ikhansela lithi inkinga yagesi ithinta imiphakathi eminingi. Inkinga kagesi isihlukumeze kakhulu lapha special ka2 kungewona wa2 wodwa umgungundlovu wonke nje unenkinga kagesi. La ugesi uthi kuyi-load shedding uvele ube nendawo la uvele ugesi uhambe ungabuyi. Ngikhuluma nawe nje kumanje nje ubona ukho kazayeka usunensuku eziwu4 noma u5 ngireport kwi-fault nginikeze i-reference number ngisendele amalungu omphakathi bangabuyi kuzolungisela umphakathi njenga namhlanje abekho nje ukuzolungisela amalungu omphakathi bese beba nale terminology ukuthi kufunakala imeter number. Bazi kahle ukuthi abantu abakhokhela ugesi. Uzoyithola phi imeter number ungakhokhela ugesi? Inkinga ibe yadalwa uwona umkhandlu wokuvala izinsiza la abantu ade bethenga khona amakhadi bekhokhela khona amanzi. Bavele bakuvala ngaphandle kokutshela umphakathi. Umphakathi waseSidota the most is a non-employed. Msebenzi awukho nje totally. Untuli ugxeke udaba lomasipala uMsunduzi okuvele ukuthi uhlela ukuxhasa iqembu lebhola ngezizumbulu zezimali. Ukungiphatha kabuhlungu ke nje kunako konke. Umkhandlu kodwa ukwazi ukukhipha imali yo27 million uyoxhasa ibhola. Ube kwazi kahle ukuthi i-equipment kagesi kuma stores ayikho. Kuze kanje kuyocela ama-transformer amelimele. Ungayikhipha kanjani imali yoxhasa ibhola kube izidingo nqangi izomphakathi zingekho ukwazi kodwa ukukhipha u27 million uyoxhasa ibhola. Ngoba leyo mali kuba ithathiwe kwawuthenga izinto zase-stores zokufitha ugesi mhlawumbe umphakathi ubuzosizakala. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-I-Anc ngiseSithothazi emgungundlovu.
Akhala-ke ngokukhishwa inyumbazana amalungu omphakathi akuward 1 eMzingazi ngaphansi komasipala uMhlathuze akheke endaweni yalo masipala ngokungemthetho. Laba-ke bakhala ngokuthi-ke sebedilizelwe izindlu zabo izikhawu eziningi kodwa kukhona abanye abangadilizelwa ekubeni nabo-ke bekule ndawo ngokungekho emthethweni. Usiyabonga Ntombelo ngomunye abadilizelwe uthi-ke bayazi ukuthi kwakho kwabo kule ndawo akukho emthethweni, kepha-ke bacela ukuthi-ke uma besuswa kule ndawo benikezwe enye indawo ukuze bakheke amakhaya abo. Amalungu omphakathi akuward 1 eCurrent eMzingazi ngaphansi komasipala uMhlathuze akhe ngokungemthetho endaweni kamasipala athi-ke zizwe ikhishwa inyumbazane wona njengoba-ke esedilizelwe izindlu zawo kodwa kukhona abanye abakhile nabo ngokungemthetho kodwa abangadilingezwanga bona. Laba-ke bathi lokhu kukhetha iphele emasini ngoba-ke bebengenawo amandla okwakha izindlu ezisesimeni. Ukuzofuna amasayithi la kula sihlala khona but inkinga ukuthi siyadilizelwa kabuhlungu manje noma siyekhanseleni ikhansela alisiphenduli ngendlela eright kodwa khona abantu abahleli abanamasayithi kodwa abadilizelwa bona. Ngihleli kabuhlungu ngoba ayikho into eqhubekayo ngoba njalo ngihlalela ovalweni lokuthi bazofika laba abantu besidilizele kusidilizeleni kwabo abagcina ngosidilizela kukhona namathuluzi abagcina bawathatha ngicina sengisele nje sengisalele ngedwa. Bengicela ukuthi kwabaphethe kumasipala bezizama ukuthi bezizamele indawo ukuthi sikwazi ukuthi sibe namakhaya. Laba bathi-ke bawumsinso ukuzimilela kule ndawo futhi-ke bavota kulo masipala kodwa-ke bakhala ngokuthi usiza balitholi njengabavoti bale ndawo. Laba-ke basolwa nomkhonyovu wokudayisa kwezindawo nabathi-ke ikhansela linolwazi ngalokho. Selikhuluma lathi le ndawo yomphakathi waseCurrent. Leyo nto yangixaka ngoba nami ngiwuye umphakathi waseCurrent ngoba ngivota la. Lokhu ngafika ngivota la ngisho umuntu angangichecka kwi-voters roll yala. Ngivota lana nje lokhu ngafika 2003 ngivota la. Leyo nto yangixaka ngoba nami ngiwuye umphakathi mayithi le ndawo eyomphakathi wala eCurrent. Nami ngibe ngizazi njengomphakathi waseCurrent. Umasipala uMhlathuze usiphawulele-ke kulolu daba. Lokho ngumphathi kulo masipala uNkosenye Zulu uthi-ke banolwazi ukuthi bonke abantu abakhele kuleya ndawo ngokungekho emthethweni akusibo abantu bendawo. Udaba lwendawo ebizwa ngokuthi iCurrent ekhona lapha eMzingazi. Udaba umasipala osuwali ukukhuluma kaningi nomphakathi kangokuthi umphakathi waseMzingazi awusondeli kulomhlaba. Abantu kuyibona bona ababona nje iqela bese bakhe izindlu zothayela njalo njalo. Abantu okungebona baseMzingazi. Lokhu ke ngafakazelwa ikhansela le ndawo khansela uCebekhulu nalo kuyilona elihlale likhalaza njalo ngokuthi asibukeke isandla siqinile sethu kangokuthi abantu okungebona bendawo bafika bakhe nje noma kanjani okuyisimo esiholele ekutheni kube nobugebengu. Ngonyaka ka1998 kuya ku1999 indawo leya yaformalizwa kuzokwenza iproject yemndeni u565. Nokho-ke okwathi ngesikhathi iproject isahlelwa abantu bangena bazakhela. uZulu uqhuba uthi-ke zonke izindlu nayo yonke imizi eyakhe endaweni kamasipala zizodilizwa kodwa-ke kunemigodi yomthetho abazoyilandela ukwenza lokho. Wonke umuntu owakhe endaweni engekho emthethweni kusuke kukhona iprocess ekhona. Uma ngabe uzobhidlizela ubhidlizelwa ngoba wakhe izolo wakhe ekuthangi abanye kusa sebakhile abese kuba khona labo okunama applications akhona enkantolo njoba umthetho uyaphoqa ukuthi umuntu mangabe esehlala endaweni isikhathi esingaka kufanele kube khona iprocess esilandelayo njengomasipala. Ngakho-ke ukuqinisekisa ukuthi imjondolo isabalali lapha ekhalisa ikakhulukazi wonke umphakathi wakhe eduzane lapha siyabhidliza dadwethu mangabe uzokwakha overnight sofia kusasa sikubhidlizela. Lokho ongumphathi wenhlangano Red Cross esifundazweni KwaZulu-Natal uSiyabonga Hlatrayo uthi-ke bacubungula iqhinga lokuba kube nezinsiza zokwakha ezingokheleki kalula ngomlilo njengezinye zezinto-ke ezingalekelela ukunciphisa isigameko zokusha kwemjondolo kuleli. uHlatrayo kusho kanje ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi-ke ehambisana noNdlunkulu weSilo kaMayisela kanye nebandla i-The Salvation Army benikela-ke umphakathi okhahlanyezwe umlilo emjondolo ku-Kennedy Road eThekwini. Ngemuva kokwanda kwezigameko zokusha kwezindawo eziyimjondolo, abenhlangano elekelela ezimeni zenhlekelele i-Red Cross isinxusa imiphakathi kulezi indawo
ukuba bazinikele ekuphuculeni izindawo zabo ngokuba ke bahlome ngolwazi olufanele ukubavikela ezimeni zenhlekelele. Ziningi indlela zoku-investa because we need to invest kulezi zimo lezi ukuze khona because we are losing lives lana. We are losing funds as ukuthi we are responding to lezi zimo lezi. Ogcina ukubamba izwe lethu ukuthi liqhubekele phambili. Ngoba njalo siloke siresponda to ama incidents and disasters. Kanti fanele ngabe siyaphambili. So it calls for nabo ukuthi abantu abahlala khona kulezi zindlu lezi ukuthi they are the key stakeholder ekunciphiseni ukuthi kunciphe ama-risk emlilo nazo zonke ezinye inhlekelele ezingaba khona ngoba bona uma bengaqala bathi bakha kangcono ngendlela esafer lokho kungasiza ukuthi kunciphise ingozi. Enye i-project esisayiconsideration sicabanga ukubuyela kuyona ukuthi how can we have i-material that is less flammable eyenza ukuthi umlilo ungabaleki kalula ukuthi mhlambe kwakhiwe ngayo. That is something to consider and think about ukuze khona sinciphise lezi inkinga lezi. Kuzokhumuleka ukuthi esikhathini esingangamaviki amabili edlule umphakathi wasemjondolo eKennedy Road eThekwini usale dengwane ngemumva kokusha kwemizi yabo. Izinhlangano ezingenza inzuzo ezahlukene kanye nohulumeni bayaqhubeka nokuhlinzeka lo mphakathi ngosizo. Osukwini lwayizolo uNdlunkulu wesilo ukaMayisela uhambele lo mphakathi nalapho ehlinzeke ngokuya ngasethunjini. Lo mphakathi uthi ke okubaluleke kakhulu kuwo ukuthola usizo lokwakha kepha banesifiso futhi sokususwa lapha. Impilo esiphila kuyona inzima ekseni sivuka silinde ukuthi sizonikezwa ukudla njenganazo le nkampani ezikwazi ukusinikeza njalo njalo. Abanye abantu bethu ngenxa yokuthi basuke bevuka beyozama ukuthi bavusa kanjani eindaweni zabo. Abanye ke balindeke ngoba phela ayikho indlela yokupheka, akukho ndawo yokupheka. So ulo khosele uma khona laba basendile uyakhosela avuka sizakale khona. Abanye abasizakala indawo kuze kubalinde kuze kuyofika lokho sosikhathi sokuthi kufike ukudla la. Impela lento isifisa ukuthi angazi ukuthi thina singasike simove kule ndawo ngoba le ndawo ayisinikeza ukuphila ngoba indlela yokuphathana singabantu ukuhlala la ayinhle. Abebandla The Salvation Army nabo balule isandla ngokunikela ngeglosa inani lika 20,000 noma randi enkampanini enikwe umsebenzi wokuphekela lezi zakhamizi. Umphakathi ubhilonga kuthina sonke. So noma umuntu umuntu okwazi ukusiza noma ukuxhasa abanye abantu abasenkingeni kubalekile ukuthi sijoin izandla sifake izandla ukuze abantu basizakale kakhulukazi abantu bethu abampisholo kule ndawo abahlala kuyo. Ngingafisa ukuthi abantu bakithi bakhumbule ukuthi emakhaya zikhona indawo awuzameni ukuthi sibuyele emakhaya sikwazi ukuthi sakhe ngendlela ezoqaqana. Okubaluleke kakhulu futhi mangabe ukuthi kwenzekile ke waba nayo indlu eseduze kwenye indlu imjondolo. Fanele siqinisekise ukuthi izinto ezinjengamakhandlela, izinto ezinjengama appliances siyaqhekekela ukuthi siyazicisha, siyaqhekekela ukuthi umlilo asidlali ngomlilo. Ezindabeni zwa-KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asiphinde futhi sishishelele etolo sokuya siqhubeke futhi nazo indaba zethu. Asikwamukele umbukelo sabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Lihlehlile likaMalume osola ngokudlwengula umshana kuqwashisa amadoda ngokunakekela impilo kanti Umhlaziyi uthi I-Anc ikholelwa kwasebekhulile. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.70 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 22.76 maqhathaniswa nepound laseBrithani libo 19.57 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,959.75 i-ounce kuthiwa ngahluzwe wona ube $82.74 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uphunyukile umsinga United FC ogibeni lecala lesibhelu zaseHerigwala lokho kulandela emva kokuba umphathi waleli qembu ebenesithangami bezindaba ne-1KZNTV lapho kuvele khona ukuthi ke ikomiti leSAFA likhiphe isinqumo sokuthi ke umsinga awuhlangene ngecala lesibhelu ezaziqhunyiswa ngabalandeli nakuba ke batholakala bengenali icala leli qembu belizodlala imidlalo emithathu ekhaya ngesizini ezayo
bengekho abalandeli kanti-ke kufanele bekhokhe-ke inhlawulo elinganiselwa ku-200,000 amarandi ukuthi-ke bengatholakali ecaleni elifanayo. Ikomiti leSAFA selinquma ukuthi amabhubesi awahlangene nokuqhunyiswa kwezibhamu emidlalweni ye-ABC Motsepe Foundation eyayibanjelwe enkundleni yezemidlalo eHarry Gwala eMgungundlovu ngenyanga ephelile. Uvela Ngubane uthi bathweswe amacala amane. Siyitholile-ke i-report from kuSAFA isibiza kwi-KB hearing bengomsombuluko. Incwadi sayithola ngomsombuluko, i-hearing ibizoba ngoLwesine. Kunama-charge-ke ngezinto ezenzeka egroundini. I-charge yokuqala kwakuyi-pitch invasion, lokho esingesakwazi ukubalekela ukuthi abalandeli bangene egroundini. I-charge yesibili kwakuyi-vandalism, njengoba abalandeli bangena egroundini baqala ukuthi kube nento abayilimaza kuqala. I-charge kube i-destroy property damage. Iyesine kube i-firearm. But wonke-ke lama-charge besinikezwe bebesibeke kuwona, siyamukelile-ke ama-charge alama-charge. Kodwa-ke i-firearm asizange sisivumele ngoba even ma-footage akekho isho oyedwa umlandeli womsinga obonakala ephethe isibhamu. Azange-ke sivumelane nalokho. Kwawukuthi-ke ama-charge-ke basinikeza basi-charge kuwona ilama-charge amathathu amanye sekubabalile kuwona. Uqhube ngokuthi bahlawuliswa imali elinganiselwa ku-400,000 wamarandi, kepha ingxenye yayo izobe inhlawulo elengisiwe ukuba bengatholakali necala elifanayo. Kulama-charge-ke amathathu-ke isinqumo esithe saphuma khona kube ukuthi i-team izohlawulisa u-400,000 bese ukuthi u-200,000 ube ulenge. Bese kuba ukuthi esibili kuba ukuthi-ke ama-games ethu amathathu, ama-home games, noyedwa umlandeli oyovumeleka ukuthi angene egroundini. Kube yona-ke outcome yecala-ke nento eyenzeka le eHarry Gwala ama-playoffs. Kanti uNomafu uphinde waqinisekisa ukuthi kuzoba khona abantu abazoluleka abalandeli ngendlela yokuziphatha enkundleni zemidlalo. Sisamukelile-ke isinqumo abasithathile i-DC yeSAFA ukuthi sikhiphe le mali. Nanakho ukuthi-ke kuma-branches sizama ukuthi kube nabantu abazokwazi ukuthi baluleke abalandeli ngendlela yokuziphatha if kwenzeka nangelinye ilanga sificwa isimo esiyenganalesi senzeka. Uphinde wanxenxa abalandeli ukuba beziphathe ngendlela efanele uma kudlalwa. Siyacela kakhulu ukuthi bafunde ukuyibamba, bafunde futhi nokukwazi ukulalela abaphathi. Uma kuwukuthi sificwa isimo esiyenganalesi, siyazi ukuthi inhliziyo kumanje azizinhle inhliziyo zethu ngendlela okwenzeka ngayo egroundini kalelana, kodwa-ke kumele sikwazi ukubekezela, sazi ukuthi ebholeni kunezimo ezinjenganalezi efanele-ke sikwazi ukuzamukela uma zenzeka lezo sikhathi. Siyacela ukuthi nangelinye ilanga uma kuphinde kuba nesimo esinjenganalezi bayichibe behlele ngezansi bathi noma kukhona ababakhuzayo entweni enjenganalezo balalele, kungabe khona la kufika khona ukuthi kube ne-destroyer kwezinto okanye ungene egroundini okanye kufuna ukulimaza omunye umuntu ongaphakathi egroundini. Thobeka ezindabeni ze-1KZNTV ngisemsinga. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle.